abangani bakho bapha abangani bakho Sithi zidla ubusha bazo aziboni noma seziyophoseka eweni. Lalela uyihlo okuzalayo, ungamdeleli unyoko lapho besemdala. Izaga 23:22. Ngoba uNkulunkulu wathi hlonipha uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise nonina makafe nokufa. Mateyu 15:4. Ngabeka phambi kwamadodana endlu kaRekhabi izimbiza ezigcwele iwayini nezindebe, ngathi kubo, phuzani iwayini. Kepha bathi asikuphuza iwayini, ngokuba uJonadaba indodana kaRekhabi ubaba wasiyala wathi, aniyukuphuza iwayini nina namadodana enu kuze kube nini. Sililalele izwi likababa uJonadaba indodana kaRekhabi ubaba kukho konke asiyala ngakho, uba singaphuzi iwayini zonke izinsuku zethu, thina nawomkethu namadodana ethu namadodakazi ethu. Zithi zidla ubusha bazo aziboni noma seziyophoseka ekufeni. Ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize. Izaga 31:30. Izintombi zakithi zigqoka amabhikini nezigqebhe emathaveni ukudonsa amehlo emadodeni ukuze awathengele utshwala. Zigabisa ngamathanga namahips, namadoda awacushwa awabambeki uma ebona abesifazane. Kuze kuse kuphuzwa utshwala akulalwa, kusabumnandini la. Ekugcineni ubumnandi budala ukufa. Sebezijabulisa ngaphandle kwejazi lomkhwenyana. Ithi iyala intombi, ithi indoda, angizukuzwa ngawe usudle imali yami ubusuku bonke wayiqeda. Kukhona indlela ebonakala sengathi ilungile kumuntu, kepha ukuphela kwayo kuyindlela yokufa. Izaga 14:12. Lapho sebedlile basutha abafana bokubulala. Lapho usuchithiwe uyakwenzani nami? Noma wembatha ubomvu, noma uzivunulisa ngezivunulo zegolide, noma ugqaba amehlo akho ngomuthi, uzenza muhle ngeze. Izithandwa zakho ziyakudelela zifune ukubulala. Jeremiah 4:30. Zithi zidla ubusha bazo aziboni noma seziyophoseka ekufeni. Iwayini lisideleni, uphuzo olunamandla lungumxokozeli. Bonke abadukiswa yilo abahlakaniphile. Izaga 20:21. Nichithelani imali kukho ongesiso isinkwa nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na. Isaiah 55:2. Ubufebe newayini elisha kususa umqondo. Hosea 4:11. Ubuze bakho buyakwambulwa, yebo ubungqunu bakho buyakubonakala. Ngiyakuphindisa ngingayeki umuntu. Isaiah 47:3. Komphuzisayo umngani wakhe axube nokufutheka amdakise ukuze abuke ubungqunu bakhe. Habakuki 2:15. Mdakiseni ngokuba uzikhukhumezile kuJehova. uMowabi makahuquzele ebuhlanzweni bakhe abe ngohlekwayo naye. Jeremiah 48:26. Ngingakuthethelela kanjani na? Abantwana bakho bangishiyile, bafunga ungesibo onkulunkulu. Ngabafungisa kepha baphinga, babuthana endlini yesifebe. Kepha nguwe ntanga yami, mhlobo wami, mngani wami. Amahubo 55:13. Ebesihamba nawe ebumnandini, namhlanje sengibanjwe ukufa. Sengiphila ngamaphilisi, ngilusizi kulwabazali bami, nezithandwa zami zingilahlile. Akasekho nofika ezongibona, ngiyafa ngisezinhlungwini, amaphilisi ayehluleka. Umzuvele imbongi yeBhayibheli, Imvunge Music Entertainment.